Wanansizwa wangakanani wangakanani lashayabe wanansizwa wangakanani wangakanani lashayabe wananduna wangakanani. Bafowethu, namhlanje sikhuphukele entabeni thina siyokhuleka sizophuma ngomhla ka-20. Njoba sizophuma ngomhla ka-20 nje entabeni, masiphuma nje entabeni bafowethu lo 10 days kusukela kumhla ka-20 kuya kumhla ka-31, 11 days kuvalwe izitolo zabantu bokufika. Kuvalwe izitolo. Ngifuna ukuzwa mina lapha eShowe ukuthi umuntu ozonivimba manithi izitolo ayivalwe uzobe nivimbelana, ngoba vele siyobuza ukuthi bawukhokha 5 million. Ngokuqala. Okwesibili, amaphepha abo a-right yini? Njengoba bonke abantu benikezwe umnqamulajuqu omhla ka-30 kwathiwa bahambe bona basaleleni. Uyabona, ningakhulumi-ke kakhulu nabantu bakamasipala, ngoba abantu bakamasipala omasipala bonke kunabantu abadlayo ngabantu bokufika. So ningakhulumi ngapho. Kusukela manje, kusukela Monday, izitolo zabantu bokufika ziyavala and sicela insizwe izongena ezitolo manje, ngoba sizokhuluma thina nama wholesalers la nama Christian Care la eSouth Africa ukuthi awenze lento ade yenza kulabo abantu bokufika abanikeze isitoko emahala, ebese ukuthi after 60 days umuntu akwazi ukukhokha leyo mali leyo. So ke sizofuna ukuthola ukuthi barenta malini. Uma berenta imali okungeyona somtshela ngisho umnikazi webhilidi ukuthi kulungile ngcono ukuhlala kungenamuntu, ngoba le mali babeyirenta labantu barenta ngemali yama drugs. Thina ama drugs asizukwadayisa, asizukurenta imali engaphezulu kwemali ofanele siyirenta. So ke okokuqala lokho. Okwesibili, amatekisi siyezwa kulabantu bokufika ukuthi sebeyangena ematekisini, into abayenzayo bafike bethengele i-owner itekisi, kube ngathi i-owner itekisi ngelalo kanti lo muntu okufika. Bafike balithengele i-owner itekisi bephinde bethengele isibili itekisi osekungelakhe-ke elizokhesha apha kuyena. So ke nabo labo bamatekisi ufuna besilekelele ukuthi kungangeni isihlava emsebenzini wabo osuhlule uhulumeni. Labantu masithi bazodlizwe bafowethu, bazodlizwe ngempela laba bantu. Uyabona masebengena into ehlula uhulumeni amatekisi bekwazi ukungena kuyona, into eserious leyo. Niyabona. 2, itekisi, i-car wash, abomalume ingane zesikole, angithi amatekisi transport nje ingena lapho yonke. Itekisi, i-car wash, i-spaza shop, i-tuck shop, amalokhuza, amasaluni, indawo zokugundela, nalaba occasion care babo siyayivala nje leyo nto bafowethu. Akekho umuntu ofanele abanele. Uma stand useyaboshwa mpimpana abantu abaqashisa abantu bokufika. Kwayena lo mnikazi webhilidi yena qobo uzoboshwa ngoba uqashisa umuntu okufika ongekho emthethweni. So ke sicela ukuthi ke bafowethu sonke sibambisane senze isiqiniseko sokuthi lezi zinto kusuka manje ziyenzeka. Wayensizwe, ngiyayinqengela mina ingane zakithi. Uyabona mina ngakithi akekho umuntu othenga utshwala njengami. Akekho. Uma ungafika ekhaya ngathi kune tavern ekhaya, ngoba ekhaya abantu bahlale bengaka. Make bezwe nje ukuthi ngikhona isigodi sonke sibuya size ekhaya. Ngiyabuthenga utshwala mina bafowethu nezwe. Kodwa into engiyenzayo make ngafika nje ekhaya ngibulala inkomo, ngithenga uflower, ngithi omakoti abaxova uflower lapha nolokhu. Ngiqale nginike ukudla insizwa iqala ukuphuza ngo2. Seyidlile seyisuthi nokudla sekuzikile egazini, ukuze utshwala bungabi nalobo yabuthi obuvele ebuqonde ensweni, bungabi nalobo yabuthi obuvele ebuqonde esibindini. Uma bufika utshwala esiswini ufike budla ukudla kuqala, budla ukudla uzizwe nawe unduva kuthi noma nixabana lapha senidakiwe ebese ukwazi nokulwa phela, ngoba ngeke sishode ngawe thina udakiwe, ngoba impi khona phela impi lapha. Ngeke sishode ngawe thina lapha impi njobe ingaka nje impi, ngeke sishode ngawe udakiwe. Ngiyanicela weyinsizwa, ngiyanicela ingane ekababa, ake nehlise otshwaleni bakithi. Uhlula nawe ukuthanda ingane yakho ndoda, isipho esivela kuNkulunkulu, ngenxa yokuthi uhlala udakiwe. Ingane yakho ivulile nje esikoleni, awukazi uzukhulume ngisho nayo. Uyathi ihlela u2 weeks ekhaya, awukazi ukukhulume nayo. Ihambile manje esikoleni, awuyazi noma ishoda ngesicathulo, noma ishoda ngebhuluke, noma ishoda ngani. Noma ungenawo amandla okuyithengela, buza ngane yami ushoda ngani. Hayi baba, sorry baba. Oqala uphethe amakhandlela la edolobheni angazi yini nephethe. Yebo bafowethu,
usathane unjena kusathane kuthi kukhulunywa into emqoka vele kuqhamuke nje umuntu ozophazamisa usathane ngeke nize nimbone ngamehlo uye ngqolo ufuna ukusikhipha kulento esikhuluma ngayo niyezwa bafowethu ake nime ngane zobaba otshwaleni ake nime uqamba amanga nithi Sminofu senza ulale kahle nomuntu ayikho leyo nto leyo uyabona nje bafowethu iSminofu nginitshele upoison oqeda yonke into ewuketsheze emzimbeni ubobona iSminofu mawusiphuzile uvuka ekseni ufuna amanzi bonke abantu abaphuza iSminofu bavuka ekseni abanye baphuza ebusuku ngo12 sihlala nabo silala nazo phela insizwa la makuyimthimba ufika umuntu eqoqa iSminofu siqeda lonke uketshezi olukhona emzimbeni uma ngabe sesihlala ke imen's conference ngoSeptember ilapho esonitshela khona ukuthi iSminofu njengoba siqeda lonke uketshezi emzimbeni siqeda nalento wena oyinqoma ngayo uthi uyayenza isuke lapha ekhanda kuwena isuke ingekho lapho uma ungakubuza nje umkakho nomntombi yakho uthi we mama njani mangiphuza iSminofu uyakwethuka ngenkulu kabi phela nini awukhumbuli nokuthi wehla nini ayikho le nto yekani lento ngiyanicela bafowethu akulona ihlaya leli nezwe isizwe njengoba sithi sifuna ukulungisa izwe mina ngethembe nina angithembanga amaphoyisa siyowelekelela amaphoyisa abanjwe izandla ayikho into amaphoyisa angayenza amaphoyisa enza ngisho into angayifuni ngoba suke etsheliwe ukuthi awenzeni ngelinye ilanga niyobona amaphoyisa enishaya ibona iphoyisa likubopha equbala kanti lithunywe umphathi ukuthi alikubopha ayikho into elizoyenza emaphoyiseni khona into okuthiwa yi-order uma iphoyisa litshelwe into kufanele lilandele leyo nto kuphela alikwazi ukuphikisa manje wavikeleni-ke lamaphoyisa ngokuthi ningadakwa utshwala ngokuthi nihlale niphila niphinde futhi ninake endaweni kwenzakalani nina insizwe nigada abantu bokufika